Kunjokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Izokubalekile zokufanele subscribe, like, ungayithathi le number uyigcina ephoketheni bese awusabuyi kwi-channel. That's what most people do. They take the number and never come back to the channel. Start nomsaka uthi ungakwenza lokho. Subscribe, like, become a member. Sibheka udaba la uMlungisi. Mlungisi Melusi Hlongwane 9926 uthi ngiphupheka amazinyo ami ebuhlungu wonke kodwa ngigcineni liphumile lodwa. Hlongwane lapha ungomunye walabo abakhuluma nemishini lapha abangabingeleli abangaceli futhi. I don't know, or he thinks he's entitled to a response. No, you're not. Ingakufanele ucele noma kubingelele okungenani. Uphupha amazinyo ebuhlungu kubi. Sesinde number 1 manje uphupha amazinyo kuwuphawu lumbi uma ebuhlungu. Olusho ukuthi kunomuntu mhlawumbe usuke ekulimaza noma usuke ubuhlungu obuxakile. Ngaba ngenxa yempatho yakhe, ngenxa yezenzo zakhe. Lo muntu lo mhlawumbe umuntu osondelene kakhulu nawe, ngaba kusebudlelane relationship yakho, yabo, noma umuntu ophila naye kodwa osuke eyinkinga ekunikeza inkinga, yabo, ebudlelaneni noma kuleyo friendship, yabo. Number 2, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha amazinyo kuba uphawu lobume ebuhlungu usuke likhomba ukuthi kunomuntu oyimbulu okuzwisa ubuhlungu nokulethela inkathazo, usizi nokukhungatheka njengamabomu. Izaga 25 verse 19 ukwethemba ombuluzayo ngosuku lokuhlupheka kunjengezinye elaphukileyo unyawo olunyeleyo. Number 3, yenzeka ngesikhathi futhi uphupha amazinyo kuba uphawu lubi uma ebuhlungu nje osukwini ngakhomba ukuthi lungakhomba ukugula kwakho noma ukugula komunye umuntu omkhonzile osuke kuzoletha ukukhathazeka kulethe mhlawumbe incindezi kuwe, yabo. Number 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha lamazinyo uma ebuhlungu kuba uphawu lubi osuke lusho umuntu eguliswa uthando noma kunobudunguzela nje ebudleleni bakhe ngenxa mhlawumbe ngaba ngenxa yengxabano noma ngenxa yenkinga futhi uma ngenzeka uyadunguzela wena ebudleleni wena buhambe kahle ngenxa yalezi inkinga noma yabo noma ke i relationship ne-family noma nabanye abantu, yabo, ingavela ngalendlela lena. Kodwa futhi kuwuphawu lubi uma liphuma lezinyo libe buhlungu lize liphume, ngoba kungasho ukuthi lo budlelwane beni uzoba nalezi inkinga lo budlelwane kodwa kugcine ngokwenza njani ngokuphela, yabo. 5, kungenzeka futhi 4 5 6 futhi kungenzeka lesikhathi uphupha lamazinyo ebuhlungu uma ligcina ngokuphuma elodwa, kungabi nje mhlawumbe ngokuphela kwalo budlelwane noma ngokuthi lo muntu egcine ngokugwala ephuma ebudlelwaneni, kodwa uthola mhlawumbe kuwe number 6 lokhu sekusho ukuthi empeleni kunomuntu ozogula agule agcine ngani ukudlula emhlabeni futhi, yabo. Kuyenzeka kanjalo komunye umuntu abe buhlungu amazinyo liphume ngokuhamba kwesikhathi, kusho ukuthi ikhomba lokugula okuzoholela ukuthi ngigcine umuntu endlule emhlabeni. Komunye kuyenzeka uthola ukuthi inkinga azoba nazo abe nazo ebudlelaneni agcine umuntu emlahle. Omunye ngaba inkinga emsebenzini nabantu ophila nabo qede kuphela umsebenzi, yabo. Azwani ukuthi number 7 ke kungenzeka futhi uphupha amazinyo kuwuphawu lobume ebuhlungu, kodwa uma usuya kadokotela wamazinyo lokho kusho ukuthi ke ukuze azokwelapha kukhomba ukuthi mhlawumbe kungenzeka uzosifaka ngaphansi kwendleko, yabona, empeleni noma ke inkinga zakho zizokuphoqa ukuthi ugcine uthola usizo lomunye umuntu ongaba umuntu ozongenelela ebudlelwaneni bakho anilungisise inkinga zenu, noma lo muntu ozogula agcine kuphoqela ukuthi aye kwadokotela noma aye kumelaphi eyomsiza, yabona. Noma uma unenkinga emsebenzini kuzophoqela ukuthi ugcine uthola shop steward or umunye umuntu ozo-intervene ozo-mediator between
wena nalabantu abanezinkinga yabo. Siyabonga kakhulu besibeka la ezinye libuhlungu nezinye egcina liphumile futhi yabona. UNkulunkulu athina sise ngiyathemba ngizwakala. Bafike kwalifu sasihamba la nje.